uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, siyabonga ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu lolu suku siphile lona. Siza kuwe Nkosi, siphakamise udumo, sibonga sikufanele. Wena wedwa udala izulu, wadala umhlaba nakho konke okukuwo, nolwandle nakho konke okukulo. Nkosi, sibonga nokuthi usidalile ukuba sikukhonze, sikudumise. Udumo ngeNkosi lungolwakho ngey'mpilo zethu. Sizofunda-ke Baba izwi lakho kulesi sikhathi. Siyacela ukuthi ube kanye nathi, sivule amehlo, sivule ingqondo, uvule iy'nhliziyo zethu ukulamukela. Usikhanyise Nkosi, njengoba lisho izwi lakho ukuthi izwi lakho liyisibane, lisho nasey'nyaweni zethu. Baba wethu ongcwele, esingamthathaphi omunye uNkulunkulu njengawe. uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu okwazi ukwenza konke, uNkulunkulu oze wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, waba umphefumulo ophilayo ngoba ephefumulelwe wena uqobo. Siyabonga Nkosi, nazo zonke izimo sidlula kuzo, sisishiyela kuwe ngoba zingezakho uyazazi. Udumo lungolwakho, lukufanele. Sibusise-ke Nkosi ngokuqonda izwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu nantambama osenzela umusa. Sesibona sekuyabalela, amasa seyaqhela, imvula isiyaphakama. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Konke kwenzeka ngendlela yakhe, futhi ngesikhathi esimiswe uyena, thina esingasazi. Namhlanje-ke bazalwane, indaba yethu sizoyithola encwadini kaMakha. uMakha chapter 13. Sizofunda nje ukusuka ku-verse 31. Uxolo, angisavulile la. uMakha chapter 13. Ngizongixolela-ke izwi lami lidlala lowo mdlalo, kodwa ngiyakholwa ukuthi ngiqhubeka ngikhuluma lizovuleka ngoba lenze njalo. Nakade ngithule nalo liyaphela, mase ngikhuluma libuye libe ngcono. So ningixolele ngalokho ngikukhwehlela. Ake sifundeni-ke bazalwane. Mark 13, siqala ku-verse 31. Made-ke wona amavesi awu-7. Ngicela ningibekezelele. Kuye kwangiphoqa ukuthi ngiwafunde wonke la mavesi, kanti bengikhanyiselwe ngo-verse 33. Asifundeni-ke. Isihloko esibhalwe la phansi sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Siqala ukufunda verse 31. Kuyadlula izulu lomhlaba, kepha amazwi ami awayikudlula. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo, nazingelosi ezulwini, nandodana, nguBaba kuphela. Verse 33. Qaphelani nilinde, ngokuba anisazi isikhathi ukuthi siyabhanile. 34. Kunjengomuntu owahambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe, wanika izinceku zakhe amandla, yileyo naleyo wayinika umsebenzi wayo. Wayala umlindisango ukuba alinde. Ngakho, verse 35, ngakho lindani, ngoba nazi ukuthi inkosi yendlu iyakufika nini, noma ngokuhlwa, noma phakathi kobusuku, noma ngokukhala kwezinkukhu, noma ekuseni, funa ifike ngokuzuma imifuma emileyo. Kepha lokhu engikusho kini, ngikusho kubo bonke ngithi, lindani. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Yilo-ke leli bazalwane izwi esizoxoxa ngalo namhlanje. Isihloko-ke sithe qaphelani nilinde.
Isihloko engiyinikele le ngxoxo yethu ithi qaphelani nilinde. Ngiyafisa-ke nje bazalwane siyixoxe le ndaba ngendlela exoxeka ngayo kumina. Okokuqala nje engifisa sikunake ukuthi kukhona iy'mfihlakalo ezinye zikaNkulunkulu. Thina okwethu ilokho okwambuliwe. Leli zwi-ke elithi iNkosi iyofika noma inini liqinisile ngoba imfihlakalo kaNkulunkulu yilo noma yinini. Kodwa okwembuliwe kuthina ukuthi iNkosi izofika. Kwembuliwe-ke lokho kuthina, kodwa isikhathi asisazi. Yikho kuthiwa lindani ngoba anilazi ihora nesikhathi, anikwazi nosuku iNkosi eyobuya ngayo, imfihlakalo kaNkulunkulu. Ubonile, iNkosi yazi konke, uthi imicabango yakhe iphakeme kunemicabango yethu, ney'ndlela zakhe ngokunjalo ziphakeme kunezethu. Ngoba uyazi ukuthi uma singathwala lokhu engqondweni yethu ukuthi iNkosi ibuya ngosuku oluthize, kuzoba khona i-chaos, kuzoba khona nokuphenika, kuzoba khona lokhuya nalokhuya. Kuzoba khona ngisho nokukhuluma okudlulele, sikubonile nakhu siku-September manje kade satshelwa ukuthi ngo-September iNkosi iyabuya, kusho abantu. Ngiyathanda-ke ukuthi silinakisise leli vesi eliwu-31 elithi kuyodlula izulu nomhlaba, amazwi ami awayikudlula. Amazwi kaNkulunkulu awayikudlula. Lokhu esikufunda manje kuyizwi likaNkulunkulu ekungeke lidlule. Nanoma abaprofethi bangaba advanced kangakanani. Uma ngabe indodana ingazi ukuthi yona uqobo izobuya nini, abaprofethi bazoyithathaphi leyo nto ngoba phela kukhona iy'mfihlakalo. Laphaya ku-Deuteronomy 29, uvesi 29 wakhona ukhuluma lokho nje ukuthi izimfihlakalo zingezikaJehova uNkulunkulu wethu. Kepha okwambuliwe kungokwethu nokwabantwana bethu kuze kube phakade ukuba siwenze onke amazwi alo mthetho. Thina okwethu ukwenza amazwi omthetho. Thina okwethu ukulalela nje imiyalo kaNkulunkulu, senze njengalokhu siyalile. Singatatazeliswa ukuthi ibuya nini iNkosi. Ngiyathanda-ke lo mzekelo obhaliwe la kuvesi 34 ukuthi kunjengomuntu owahambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe, wanika izinceku zakhe amandla. Ileyo naleyo umsebenzi wayo. Eyi bazalwane, ngisho nomlindisango waze wamnikeza ukuba alinde. Nawu sesilapho-ke bazalwane, sesifikile lapho ekutheni uma singezukuy'khathaza ngesikhathi nehora, umsebenzi wethu sizowenza kahle. Sizowenza ngokucophelela. Angeke kube khona ukukhaphuzela nokuba haphazard, kodwa kuzoba nokucophelela ukuthi siyenzisisa ukuze phela sifumaneke senze kahle. Ngikhumbula le ndaba yodanariyo yamathalente ekhulunywayo la eTestamenteni elisho ukuthi angisakhumbuli ukuthi ikubani, noma ikuLuke noma angsazi. Kodwa iNkosi ethize yanikeza iy'sebenzi zayo, iy'nceku zayo, yabanikeza imali. Yathi isebenzani, yahamba. Uma isibuya lapho yathola ukuthi othole imali encane uyena ongenzanga lutho. Othole enkulu uye wayiphindaphinda. So ngiyabheka nje ukuthi mhlawumbe njengoba uhlezi lapho ucabanga ukuthi mina okwami ukukholwa kuncane. Eyi, enhlizweni yami nginokuthokoza okumangalisayo. Nginentokozo nje emangalisayo ngibona abasha basebandleni, abasha basentabeni nasekhaya lethu bethatha i-stand, beshumayela
benza ama-open air, bashumayele kuma-media platforms. Eyi, uNkulunkulu uyasithobisa bazalwane kulesi sikhathi. Enhlizweni yami kuye kwafika nje ukuthi, eyi, kwakunezwe ekhaya kithi, umama wayekukhonzile ukulisho. Kunamadwala-ke ngapha ngasekhaya namatshitshi amakhulu. Wayethi njalo umama uma kubuya ukothezwa ebona amadwala lawo, athi uNkulunkulu uthe, uma nithula nina ngala madwala ayokhuluma. So ngiyamangala ukuthi emlonyeni wabantwanyana kuphuma izinto ey'nkulu kangaka. uNkulunkulu usemsebenzini, bazalwane. Angidlule kuleyo ndaba ngize kule esikhuluma ngayo. Uma ngabe-ke bazalwane sifanele ukuthi silinde. Angithi uhambile-ke umnikazi wendlu. UNkosi uJesu uyafika emhlabeni, yahamba ezweni, yasikhombisa ukuthi kuhanjwa kanjani. Washiya ama-footprints, washiya ama-examples ukuthi sizophila kanjani. Now, okwethu ukwenzisisa senze kahle. Uyabona uma kuthiwa wenza to the T, wenzisise ngamandla akho, ngoba iNkosi iyazi amandla akho ukuthi angakanani. Yingakho nje kuleya mzekelo wo-denariyo, kwaku-denariyo noma kwaku-amathalente angisazi. Kukhona owayenikezwe one, just one, ngoba amandla akhe ayingako ukuthi yena unamandla alingene ithalente elilodwa, kodwa okufanele akhule kubona. Yingakho yathi uma ibuya inkosi leyo, yathi akaphucwe ngoba akenzanga mzamo. Kuneculo elithi Jerusalem ikhaya lami, liqhubeka lize lifike lithi imizamo yami iyoze iphele sengifika kuyo. Kusho ukuthi sizoqhubeka sizame, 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 sizame size siyofika. So uma ngabe-ke sifunda leli vesi elithi inkosi, umnikazi womuzi unikeze amandla yilowo nalowo emsebenzini wakhe. Uma ngabe unikezwe ukushumayela, unikeziwe amandla okushumayela. Uma unikezwe ukuvangela, unikeziwe amandla okuvangela. Akukhathalekile ukuthi ungakanani. Noma ngabe uyisalukazi esinganani, noma ngabe umntwana omncane owazana noNkulunkulu, unikeziwe amandla alingene ukuthi wenze lo msebenzi. Uma ngabe kuwukuthi eyakho inkonzo ukulekelela emsebenzini weNkosi, yilokho okufanele ukwenze. INkosi izibuye, iNkosi izibuye. Akukho la kuthiwa khona kufanele ukuthi ugxume ungene emsebenzini womunye, cha. Uyazi ukuthi ngikhumbula nalaphaya encwadini endabeni kaRuth noNaomi, ukuthi umnikazi wensimu wathi amehlo akho, Ruth, awahlale kule nsimu okhothoza kuyona. Kusho ukuthi awukwazi ukuthi uthi ukhothoza la, ububheke laphaya, usebenza umsebenzi wala, phelela kuwo. Bazalwane, iNkosi isishiye endaweni enkulu, mkhulu umhlaba, mkhulu ngendlela emangalisayo. Kodwa iNkosi ayisibekelanga umngcele, ayishongo ukuthi uzohamba ugcine la ukwenza umsebenzi wayo. Kubalulekile bazalwane ukuthi sibe incwadi evulekile, incwadi efundekayo, ngoba incwadi ingabhalwa mhlawumbe ngo-2010, ize iyofundwa ngo-2060 noma ngo-2030, ifundwe kuseyincwadi, isewumyalezo. Injalo-ke impilo yethu, imisebenzi esiyinikeziwe kaNkulunkulu kumele siyenze. Akukho lapho bazalwane okufanele khona siqede. Uma siqhubeka nokuyifunda le ndaba yethu, angithi iy'mfihlakalo zikaNkulunkulu
okunye usembulela khona ukuze sibe nokuqonda. So akumelanga ukuthi silwe nokuthola isikhathi ukuthi kuyokwenzeka nini. Yingakho impendulo yalapho ebuzwa iNkosi uJesu ukuthi kuyoba nini. Yathi, kwazingelosazazi, kwandodana yazi, ngibaba kuphela owaziyo. So kusho ukuthi yiy'mfihlakalo ezikaNkulunkulu lezi, akuzona ezethu. Bese-ke kuthi siphiwe isilinganiso sokuqonda. Uma sesifika kuleyo mfihlakalo, kufanele siphiwe isilinganiso sokuqonda, futhi siqonde ukuthi kuzosilimaza. Thatha nje i-example ka-Adamu no-Eva ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu wabaxwayisa, kodwa ngoba wayesebekumthetho, kwase kufanele ukuthi isitha sifake ukuthi test it, nizobona ukuthi kuzokwenzekani. Imfihlakalo kaNkulunkulu, isitha sathi akuyona. Injalo-ke lento, nalento ekade isenzakalela manje nje ngoSepthemba. Akakapheli-ke nokho uSepthemba, kodwa iy'nsuku ezayimisiwe sey'dlulile. Kodwa kube njalo nje, kwabakhona ukunyakaziseka kwabaningi, kwakhona ukudideka kwabaningi, kwakhona ukuvumelana nento engekho kwabaningi. Ithini-ke into? Ithi lindani, ithi qaphelani nilinde. Asilindi sivale amehlo, asilindi silele, asilindi singenzi, kodwa silinda, sithandaza, silinde, senze umsebenzi, silinde, sihamba ngokuthembeka phambi kaNkulunkulu. Uma ngabe singalinda singafundanga izwi kaNkulunkulu, angeke sikwazi ukulinda, ngoba kwesinye isikhathi isitha sizosididisa. Ingalokho-ke kule nkonzo, ngifisa nje Nkosi yami ukuthi uma ngabe sizolinda, silinda ngokukhuleka, silinda ngokufunda izwi, silinda ngokwethembeka kuyo yonke imiyalo kaNkulunkulu. Sethembeke, sethembeke, sethembeke. Sikhuleke singaphezi, sifunde izwi. Ngiyalithanda-ke izwi likaNkulunkulu ngoba uma ulifunda alikushiyi unjengoba ungafundanga. Usuku nosuku bakhona into evelayo uma ufunda izwi. Futhi akudingi ukuthi size silinde ukuba sifundelwe izwi, ngoba njengoba ngilifunda nje, mina ngili-understand-a ngendlela. Izwi likaNkulunkulu uze wathi ngalo liyahlaba lihlukanise. Kusho ukuthi kukhona lokhu elikwenzayo empilweni yomuntu. Uma ucabanga ukuthi kuhlukanisa izindlo nemicabango, lehlulele ukuthi lokhu uzindla, lokhu ukucabanga kwakho, lokhu unembeza, lokhu izwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu. Aliguquki, limile nje linjalo. Alimbambathi, iqiniso iqiniso, inkohliso inkohliso. Kubizwa kunje ngoba kunjalo, isinengiso isinengisi, isono isono. Kubizwa izwi likaNkulunkulu. Lenza yonke lento, liveze zonke lezi zinto. Uze uthi uma uhlezi ezwini, uhlezi uNkulunkulu ukhuluma naye. Ngoba ngesikhathi ulifunda, uyaphendula akucacisele. Futhi ngesikhathi ulifunda, liya kuleyo ndawo edinga ukulungiswa yilelo zwi particularly. Akwenzeki ukuthi angiphuzi, angibhemi, angisosidakwa, kodwa izwi lokudakwa iwayini lisebenze kumina. Ngizoliqonda, ngizolizwa, kodwa ngeke lingishintshe ngoba vele angikho lapho. Linjalo-ke izwi likaNkulunkulu, liyahlukanisa izinto, futhi liyahluba. Lisho njalo izwi lithi, lihluba ngisho nemisedari yaseLebhanoni. Linamandla ngendlela emangalisayo. So uma ngabe sizohlala ezwini sigxile, sigxile nje ekufundeni izwi,
Asiyofana nentabaya sesiyo njengoba mahubesha engenabunyakaziso. Noma ngabe-ke umhlaba uyaguquka noma ngabe kunjani, kodwa ngeke sinyakaze. Noma ngabe-ke sekunezimpi ezimangalisayo, sekunokukhuluma amahemuhemu amangalisayo, thina siyobe sazi silazi iqiniso, futhi iqiniso yilona elizosikhulula. Bazalwane, ngathi sifushane isikhathi, kodwa-ke ngiyafisa nje asibizelwanga ukuba sicubungule bazalwane iy'mfihlakalo kaNkulunkulu, kodwa ukuqondisisa lokho okwenduliwe kuthina. Simele ukuqonda ukuthi iNkosi isinikeze okungangamandla ethu ukuthi sikuthwale. Okungaphezulu kwamandla ethu asingakufuni, asingakubuzisisi. Ingalokho nje laba abacubungula izinto, abacubungula ukudalwa komhlaba nani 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 bedukile. Badukile bazalwane ngoba kuyimfihlakalo kaNkulunkulu ukuthi umhlaba wawudala kanjani. Thina okwethu ukuthi siqonde ukuthi wayesedala nomuntu, wakubhala ezwini lakhe ukuthi wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yilokho-ke thina esikwazile okwembuliwe kithi, futhi nokungokwabantwana bethu ukuthi bakuqonde. Uma-ke siyimisele ukuthi siyalinda bazalwane, kumele siyimisele vele ukufundisisa imibhalo. Akufanelanga ukuthi siyaziswe izinto ey'thize siselindeni kwethu, ngoba laphayana kuyasigqugquzela, leli zwi liyasigqugquzela ngempela ukuthi asilinde. Ivesi lokugcina nje, igama lokugcina lithi lindani, lindani. Nalapha kuMathewu 24 verse 42, uthi ngakho-ke lindani ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu iyafika ngaluphi usuku. KuMark 13 verse 35 nakhona kuthi lindani, 37 uthi lindani. Silinda kanjani-ke bazalwane? Okokuqala nje kufanele siqinise ekufundeni izwi. Silifunde izwi, singayeki, singaphezi, ngoba izwi ilona eliseduze nathi. Kungaba nzima kakhulu mhlawumbe ukukhuleka ngendlela efanele, ngoba phela kufanele sikhuleke ngendlela efanele, indlela ethize. Kodwa ukufunda izwi, izwi ilona eliseduze nathi. Izwi nje uthatha incwadi ufunde, uthathe iBhayibheli ulakho ufunde, ikhona ukulula uNkulunkulu ebese ekhuluma ngalo, ngamagama abhaliwe lapha akhulume straight nawe. Usho njalo nje incwadi Deuteronomy 30 verse 14, uthi izwi liseduze kakhulu nawe, lisemlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho ukuba ulenze. Kusho ukuthi nje liyenziwa izwi, i-practical, uyalenza. Uma ngabe kuthiwa shumayela kuyisikhathi noma kungesona, kumele nje uma nje ufike uthole abantu wena ushumayela. Noma ngabe kusemncwabeni, noma ngabe kusemshadweni, noma ngabe kusendleleni, noma ngabe kusesitimeleni, ngoba izwi lihlezi enhliziyweni yakho ukuthi nje wena ulenze. Bese kuthi-ke kugcizelelwe futhi, okay, kuyagcizelelwa futhi kuJoshua ukuthi incwadi yomthetho, Joshua 1 verse 8, incwadi yomthetho ingasuki. Izwi leli iBhayibheli lakho alingasuki enhliziyweni yakho, uzinde ngalo nje emini nobusuku. Uligcine enhliziyweni yakho, uligcine enhliziyweni. Kungabi ukufunda nokudlula. Silindile bazalwane, sisekulindeni. Silinda ngokufunda izwi, sigxile kulo, silenze, siligcine futhi likhona ey'nhliziyweni zethu, njengoba kushiwo kuMahubo 1:19, ukuthi enhliziyweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoliphuli. Izwi yilona elisiqondisayo endleleni. Izwi likaNkulunkulu yilona elivuselela umoya wethu. Umoya wethu ukuze ungalali, sidinga ukuthi silifunde izwi, sikhuleke. Ukuze umoya wethu ungafiki kwa-lukewarm, ungafiki
ekubeni sivive. Siyadinga ulifunda izwi, sikhuleke, sivuselele onembeza, liyasivuselela, livuselela ngisho unembeza wethu, unembeza obukhali, unembeza ozoshesha usho ukuthi lokhu akufanele. Unembeza ozoshesha ukutshela ukuthi okaNkulunkulu akakwenzi lokhu. Osindisiwe akakwenzi lokhu. Kusho izwi elisenhlizweni yakho, unembeza, bazalwane obukhali, obukhaliphile. Uma ngabe silifunda leli zwi, liyasikhanyisela izinto ey'ningi. Kuyakhanya nje, kukhanya emphefumulweni, kukhanye nje empilweni. Lixosha nje bonke ubumnyama elokhuzeni, empilweni yomuntu nasemphefumulweni womuntu. Njengoba amaHubo 119 verse 105 esho ithi izwi lakho liyisibane ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Sihlale-ke bazalwane ezwini, sethembeke kuNkulunkulu. Sikhuleke ukuze singazunywa ubuthongo kumoya wethu. Siphile ngokulinda. Uma ngabe ulindile-ke konke okwenzayo ukwenzela ukuthi uma ngabe sekufika, ake ngilinganise nje uma uzothatha uhambo, uyama esitobhini. Uma umile esitobhini usuke uqoqe yonke into yakho i-ready. Noma ngabe uyogibela ibhanoyi, noma ngabe uyogibela umkhumbi noma isitimela, kodwa usuke unayo. Uma uzonqamula ibhoda kufanele ube nayo i-passport. Uma uzondiza uye kwamanye amazwe ngaphandle kwe-country yakho, kufanele ube nabo o-passport nabo-visa nani nani, zonke iy'ncwadi ey'dingakalayo. Uma nazo, awuthi uma isibuzwa bese uyagijima uyoyilanda ekhaya, njengoba kwenza iy'ntombi eziyisihlanu ezaziyiwula. So, kufanele ukuthi uhlale ulindile amafutha ekhona kuwena. Usebenze ngokuzikhandla, usebenze ngokuzimisela, usebenze ngokukhuthala nangokwethembeka. Ukuze kuthiwe-ke ulindile, amehlo akho abheke kuKristu. Ngoba amehlo asuke ebheke ngala kuqhamuka khona i-transport. Amehlo akho abheke kuKristu, awuphazamiseki izinto ezikhulunywayo. INkosi uJesu uqobo yayiphuma esixukwini uma ezokhuluma nobaba. Yayiphuma nje esixukwini, futhi iNkosi uJesu ayikhulumi nomuntu esesixukwini. Ngisho no-Abrahama impela waphuma ehlotsheni nakubangani nasemndenini. Waphuma ngisho ezweni lakubo, ngoba wayezothi esathi ulalele ezwe kungathi kukhuluma uNkulunkulu, kanti kukhuluma omunye umuntu ngoba wayezokhuluma ngolimi lwakubo. Kanti uma ngabe usezweni in a foreign land, njengo-Abrahama, wayezwa ukuthi uNkulunkulu lo okhuluma nami ngoba la akekho okhuluma le language. Simele ukuba kuleso simo, bazalwane, singathintwa ezinye izinto ezizosingcolisa enhliziyweni. Sithola sesicubungula nathi njengabezizwe. Asisibo abezizwe, kodwa sihlezi ezweni lokugogobala, izwe labafelokazi. So, kufanele sihlale silungele usuku lokukhuluma, silindile ngokwethembeka. Asingalangazeleli ukwazi-ke isikhathi bazalwane, kodwa nje ukuphila kwethu kube ngcwele, siphile ubungcwele, sikhuleke njalo, sithembeke kuyo yonke imiyalo kaNkulunkulu, siyenze. Singamane ukusho ngemilomo yethu, kodwa sithembeke, siyenze. Ake sime khona lapho uJesu Kristu uNkosi. Ngiyacela-ke sikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho, khuluma ngalo ey'nhliziyweni zethu, sikhanyisele Nkosi ngalo lokho okumele sikwenze kulesi sikhathi. Khulumile ezwini lakho ngamahemihemu ezimpi, wakhuluma ngabaprofethi bamanga, wakhuluma ngezimo ey'ningi esizobhekana nazo. Lokhu sekuwukuqala kwendlela yethu. Sipheke ukuthi sihlale silindile, sigxilile ezwini lakho ekuyilona elisiqondisayo endleleni. Siphe amandla Nkosi atholakala kuwe. Usiphe ukuqonda kuqhamuka kuwe. Singafuni ukwazi iy'mfihlakalo zakho, kodwa sifise senze lezo ozambulile kithi kube yizona esizenzisayo. Siyabonga-ke Nkosi ngalolu suku. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane. Nkosi yomusa
ibe nani, imgcine othandweni nasemseni wayo. Ingesabi bazalwane, ngiyafisa ukuyisho le nto. Isaiah 41 verse 10. 41 verse 10. Kusho njalo ukuthi ungesabi ngoba mina nginawe. Lithe leli zwe sikufundile lathi kuyodlula izulu nomhlaba, kodwa ngeke adlule la mazwi ashiwo nguNkulunkulu ukuthi ungasabi mina nginawe. Unathi uNkulunkulu bazalwane. Unathi kuso lesi sikhathi. Noma ngabe-ke kwenzeke ini empilweni yakho, kodwa uNkulunkulu unawe. Khona lapho la khona kuleso sikhathi okusona. Abanye badlula kwi-rough patch, mhlawumbe ehlanya. uNkulunkulu unawe. uNkulunkulu ke sambona ehamba noDavide. uDavide ehlaselwa iy'lwane ezinamandla. uDavide ebhekana noGoliyathi. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayenaye, konke kwenzeka kwadlula. Bazalwane, ngiyafisa nje ukusho namhlanje ukuthi ningesabi. Asingesabi bazalwane, asibone ngokwesaba. Izwi likaNkulunkulu limile kuze liphakade, alidluli, aliguquki, alishintshi. Akushilo kunjalo. Unathi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanithanda. uJesu Kristu inkosi.